guys ninjani ngithi mina nikuphi umama owayethwetsheliwe emngcwabeni kamama uthwetsheliwe guys kanti umuntu othwetsheliwe kuba nzima kanje sambheke lo mama nje wayelabo mama abakholwayo kakhulu esayoni yabo wayekholwa nje yabo labo mama bathanda ukushumayela nje mina manje ngaculi kahle emngcwabeni wami ngiyovuka yabo labo mama bakanjalo so ke esontweni lethu kanganoma izawona izithanjalo yini but izawona zethu mina ngangisonto akusayithanda ukuhamba njalo mangama weekend bazoyizama ukuyithola inkonzo esizoya kuyona so umfundisi uyasitshela ukuthi kumele siyongcwaba lo mama khoze wayeke efike esontweni ezovakasha okay we like okay fine kuhanjwe ngangumshaye wesigubhu futhi ngangisayingane ngisayivolunteer lapho so ngangihlala lapha phambili ngangu DJ wasesontweni yabo ingane yazi ihlaliswa lapha ya futhi yelala ibhokisi libekiwe lapho umlindelo sihleli-ke la bahleli qale kuhenqwe angazi kwahenqweleni because sasesetendeni uqale kuhenqwe la ahleli khona noma sibabenzani noma bemshintsha babenzani so thina sihleli lapha phambili mina anginakho ukuthi khona abanye abantu abangale nginokuthi nje ithina naye yabo so ngivele ngibone kunyakaza ikhethini mase kusonto kube mnandi but ngalokho amazwi akhe lokho ehlele enhlizweni yami ukuthi lo mama wathi uzovuka yabo ngisho abantu bengaculi kahle kuze kube ngathi ungabathethisa manje ngisayingane kube ngathi ungabathethisa cause kwakuhlangahlangene nje kule yankonzo yabo kuculwa but kunzima kwakuhard shame hayi elentuzeke lo mama lo kuvele nginyakaza ikhethini vele ngithuke ngimemeze ngihayize ngiphume ngibaleke ngiyokhala phala ibo bengilandela ngithokoze njani ngithi mina ngithukile bengitshena ukuthi uyavuka ensahlela yazazi ngane ihlaliswa lapha phambi kwalo ngqibhokisi lalokho nje kwakungitraumatize because mina umncwabo nje ngiyawusaba namanje ngisawusaba umncwabo nemlindelo ngiyayisaba nje sidalo sami mangade ngisemncwabeni nje udlala nje ingqondweni yami mhlawumbe isonto lonke before nje kuphele so nje ngiyayisaba noma ngimalale kude angifuni ukubona lutho okay fine Ntuze kumama ngiphume ngibaleke ngikhale ngiyohayiza ayibengitshela ayibolungi akuyena ngisho thobe ngitshela yena bo sengithukile hayi ngibuye ngingasahlali phambili sengihlalele ngemuvanyana but zonke sama volunteer hleli phansi la phambi kwakhe okay fine kuhamba isikhathi ke kuze kufike la umfundisi eshumayela khona but kunzima ukubone into enzima le yankonzo yalwa mama yayingahambisani nento ayeyeni because kuthiwa inkonzo yakhe efana nayo yayingafani nayo okay fine kusontweke kusonto but nje nginaleyo nto lokho ngishaya uvalo lokho lungishaya lokuthi ngithathuswe ile yanto yabo eyenzekile okay fine kuthi kusanjalo kuthi kuyale ntuza nje kuvedane emlindweni vedane kuibhokisi angazi babebamba beza livele liwe livuleke melivuleka evela umama but nje ewuyena yes ayibethukeka abantu vele uphela umlindelo nje khajwe ke thina ngoba sasilala kudeki sasigibeli amatekisi nje siyongcwabela mama kuthiwe kuzolalwa sengisaba ngisho ukulala kulelo gqeke inhliziyo ithi iyabanika inhliziyo yami uvala indlela olalungishaya ngayo okay fine kuqhutshekwe ke kuvela uphele nje umlindelo yabo nje kukhalwe kube nosizi nje liqale phansi ukuthi awuyenziwa yini yonke lento yabo mina nje kunokuthi ngoba baculi kahle ngakho kuvuleka amabhokisi okay fine hayi kushaya isikhathi ke kuthiwe kwenza umncwabo ke manje seku next day basifika next day guys umuntu othwetsheliwe inkinga and I don't understand why izayoni zingayibamba ngale yanto le yakho izayoni ziyakwazi ukuhlola izinto ziyakwazi ukuyicheck izinto ezwrong but they couldn't track it baze bayithola ekugcineni hayi kuthi kusanjalo vedane kubo umncwabo kulungiselelwe ngiyasaba bafethu ngiyasaba hayi mina lapho DJ esontweni ngishaya isigubhu somushaya isigubhu melumela impela ngaphambili uzohype abantu hayi ngihambe ke bafethu mesihambe kusontweke ke sekuyisemini kusontweke icula ingoma yakhe akusafani nayizolo kuya ngiqaqeka but akaqaqeki icula ingoma ya mama kusonto hayi uthi kusasonto kanjalo vedane kuwe angiyazi mina guys le yanto kuwe yabo kwakubekwe lento le ngasi insimbi yamadlela ahlaza kube kuyinsimbi lezi zakhona lezokuphatha ibhokisi angazi yapetuka kanjani le yanto kuvele ukuthi phahla ibhokisi kuvuleka isicapha mekuvule isicapha kuvele kuphuma inyoni indize hawu makuthi umama ngekho ebhokisini khona inyoni yandiza sonke sibuka fly inyoni hayibo bezamuyeke bekhiphe nezibhamu abanezibhamu ngizama ukudutshula lokho indiza la indiza inyoni angikholwanga bafethu niyeza nani ngiyazi ukuthi ngene inkholo bahlezi ngithi nginamanga kodwa lento engikhuluma yiqiniso kudutshulwe mfethu kuzama ukudutshulwa lenyoni ayiduleki indiza inyoni ishindiza ihambe yosithela caca ukuthi kuzongcwatshwa abanike manje akasenaso ke sidumbuke nje sokusingcwaba
hayi kube muncu la ekhaya kukhalwe la ekhaya kukhalwe la ekhaya hayi izawuni ihlangane kuthiwe ngeke kukhulekwe mase yakhuluma ke oyedwa ayekwazi ukuprofetha asho ukuthi no lo mama lo akashonile lo mama uthwetsholiwe lo mama waxabana nomama thizini mexabana naye lo mama and umama bakholwa naye wesiphatha umama bakholwa naye wamsongela angazi wathini lo mama lo so njengoba eshonile hayi ukuthi ushonile umama uthwetshuliwe hayi kuthandazwe cela untshela ukuthi lo mama lo akakaze ezitholakale lo mncwabo waphelela khona lapho akekho nowabakhini nanokuyodla lokho kudla because nje kwavele kwaba yayazi into engachazeki angikwazi ukuyichaza le nto yenzeka lapha hayi kwathiwa ke kuzokhulekwa kulokho kuthiwa uzobuya kuzokube namhlanje akaze azaphinda atholakale akaze kwenze lutho akaze ezencwatshe ingane zakhe akaze zithola justice guys ngiyathakathwa ngaphandle like yabo ungawazi kumthakatho mina ngawubona lapha angeke ngisho ukuthi wawukuphi nendawo umncwabo hayi ke guys kwavele nje kwaphela kanjalo ke ngomncwabo kwamuncu like le nto le angazi ngoyirabha kanjani ingqondweni yami because nje ngisanayo and esontweni lethu kakona namasonto afethu ngangisonto kulona so baba ngeke bekwazi usisa for counseling but I feel like sasidinga nje sonke thina sasilapha counseling nezingane zakhona kuningi nje kwakuningi sahamba singadlanga sesithukile ngayisola nokuthi bengiyaphanga ngalala ekhaya ngalona ngangivele kuhlale yonke ifilimu ngathi ngaze ngahamba angisazi kwakunani khona le kwakunento khona kwakuyini la kwakulento le kwakumfundelo ngaze ngaye emfundelweni ngeze ukuthi ngingalali kwakushubile ngikhala ngithuka ebusuku njalo ngivele ngivuke ngihayisa hayibo ngaze ngane trauma